Wami-ke lana ke fanele. Ay, baba Sifiso uyagula yini? Kudlo Uzongikhosa nobaba wami ene. Ngumsababa wakho mina uphi? Udlo ngani? Sifiso. Adlala. Hawu. Lalela ngishayile homework yami mina khuleka. Ngiyawazi umsebenzi wami mina. Ngiyazi ukuthi ungaraje. Thatha ubaba wakho bahamba baye Backfield bawushaya dialysis. Okay, kodwa mawami Uhlala ngomthandazo nabanye omama. Mase umagcina ukuphi unomfundo? usesikoleni. Udla imbayi. Yabo ukuthi ngishayile homework. Ya. Okay. Woza. Ngiziphi kule khame engaka? Nasa sifuba sakho nesi. La. Mongo. Kakhulu. Lama ukukhumbula isithanda sami. Nenhliziyo engeke ziyabhakuza la. Bakuza kuthini lo xoko lelo? Utheni? Uyangithanda. Uphinde wathi uyathanda izinto mayikanje. Ngathi ngangashintsha. Hlale ngokuthula. Ungagwetshwana. Akuthembisa sithanda sami. Uma kumshado nje yonke into izobuyela kononela. Ngisho kanje? Nekuphathele surprise. Indaba ezimnandi. Hayi, ngeke. Ngibheke emehlweni. Hayi, angizwani no surprise mina. Hambile-ke mina njengendoda, mnumzane Nomusi. Ngawukhipha i-loan cash. Babona ukuze ngizokwakhela isithabathaba sakho L shape. Ukhumbula Musi lo wathi uphupha wena L shape. Mina ngathi ngicela upstairs ne downstairs. Backfield lana. Uzogijima emfene manje sengakho itesi. Unasithakathwe manje. No, ngizokwenza ule shape. Okay, ngiyojabulela no L shape. Ngiyabonga. Ngivile nobafo ngoba ngiyakwazi ukuthi wena phela umuntu uthanda ukuyibambela. Yes, aluminium, uyabona isicabhazi. Hayi, aluminium iyagqekesela. Ngiyabona. Uhlale nophansi nomakhe nje nikhulume about quotation. Hayi into embeqolo kodwa phela. Yeah. Ngiyabonga. Ambali. Kakhulu. Woza baba. Wakhela umuzi-ke manje mina. Kodwa bakithi kwakwenze njani manje? Njalo wena nale suggestion box yakho. Yini sekuyingane yakho lento? Uhlala uyigugushile. Hey Matron. Imbonile mina umlisi okade faka la ku-suggestion box. Suggestion hayibo. Bengathi uthwele umhlaba. Ubonje unengcindezi ongakazi uyibona. Ngitshela ngeke ukwazi ukulinda lento yakho le. Matron. Le ndoda le isuka kude. Ngithi abona amadlela okuqala. Uhlala kulawa amanye-ke esibili. Uhambile zala Matron. Hey. Letha-ke leyo ncwadi leyo. Ngicela ungisize. Ngingowesilisa osemdala ngeminyaka. Nginenkinga kakhulu. Ngithuluzi lami. Ngabe sikhona yini iseluleko sezokulashwa ungangisiza ngaso? Matron, sikhona mhlawumbe isiluleko ungayinika lensizwa le. Mandla. Ngoba usemusha nje wena yini inkinga? Kwenze njani? Hayi. Matron, ucabanga ukuthi imina ngigqabele vinegar mina ngigqabashishe tshele indaba. Ngihamba khala umthuthwitha. Lalela, Mandla. Uma ngempela ufuna ukuthi ngikusize wena, umngani wakho mayefuna ukuthi ngimsize, kusasa ekseni masivula le clinic, ngifuna ebe emla phambi komnyango. Bese thola usizo. Hey. Sengibona ngawe eyodwa le. Usakhona kuyi? Cha, Matron. Matron wami.